Wasimema, wasimemela esigodlweni. Ubaba uke wasimema. Wasimema. Uke wasimema. Wasimema, wasimemela esigodlweni. Uke wasimema. Wasimema. Oh, wasimema. Wasimema, wasimemela esigodlweni. Ubaba uke wasimema. Wasimema. Uke wasimema. Wasimema, wasimemela esigodlweni. Uke wasimema. Wasimema. Uke wasimema. Wasimema, wasimemela esigodlweni. Ubaba uke wasimema. Wasimema. Uke wasimema. Wasimema, wasimemela esigodlweni. Uke wasimema. Wasimema. Oh, wasimema. Wasimema, wasimemela esigodlweni. Ubaba uke wasimema. Wasimema. Uke wasimema. Wasimema, wasimemela esigodlweni. Uke wasimema. Wasimema. Uke wasimema. Wasimema, wasimemela esigodlweni. Ubaba uke wasimema. Wasimema. Uke wasimema. Wasimema, wasimemela esigodlweni. Uke wasimema. Wasimema. Oh, wasimema. Wasimema, wasimemela esigodlweni. Intombi lapha zayifuleni. Mabona mina la vele ngiyabe ngilinde zona. Ya ne, asibalinde, asibalinde, asibalinde. Manje badlule bebaningi. Ya, asibalinde. Hayi, intombi zinhle lezana, mfowethu. Masengiphumile shem. Uqalisile. Hayi mntana. Thando lawe. Ngokuthi nje nazakukhonjisa. Kanti bona kutshela ukuthi bakhuluma Lokho esihamba emfuleni khona. Akunandaba, Thando. Okusalayo ngizahamba emhlangeni, ngizabe ngilithithi, ngizabe ngiphelele. Usuzangibhowa ade ngingafuni Kodwa sishele amadibiko. Nazabe ngilithithi, soyabe ngime phambili. Lithi Thando emadabu kakusa. Yamuzwa kodwa. Ingakaphumi. Ingakaphumi mankazana. Uthando Wena unani wena? Awuyatoya wena. Usubone nemadaba. Uthando Wena. Ngani ungenzi njalo? Ungavali, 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 bathi ngithuzelani, ungavali. Ngizabhoya ngitshela. Uthando. Ngizabhoya. Uthi nonkazana. Ngazile vele, ngazile wena, ngubonile, ngubonile, ngazile. Angimfundi womile lo. Awutshela. Awutshela lutho. Mfowethu. Ubona ngikubonayo. Nansi izintombi. Hayi. Awuzwa ngathi. Kodwa uthando wathi ngutshela, wathi usicela somithisa ngayo. Anyazele makhotha nje benkonto uyayenza. Linda. Dudlu. Ntombazane esilendi. Hawu, sala abantu sebantwini. Akukho eqoma inyamazana, thina sikhona. Awu, suka madolo. Madolo kanyoko. Isamba pho, mnewethu. Hayi cha, angifiki wena. Ngithukuthana. Silenda sami. Magebhula, intambo ye-charger. Wena uthi isisuzo kuyazibuyela ukuthi bhuku mina bese ngiyangena. Hawu, uswazi lwami lwephanda. Eish, ngithatha mbokombomo. Once upon a time. Hey, sambulela samselanga. Hawu madoda. Engishoyo uthando nje. Ekhaya balinda amanzi, obhuti bafuna ukugeza, sifuna ukugeza imigani. Cela ukudlula sihamba. Mhlawumbe mankazana. Hayi cha, ntombazane. Ngicela Yo, ayi. Athi sidlule thina siyayitshela namethu amabili namathathu enu la ngoba singanyela intamo phela. Uzibambe khona lapha yini? Singanyela intamo safike sithi besenzani. Selinjiya mankazana. Sazana. Ninazwile mthatha izitulo. Hayi cha, ithi sibe sibalandela kancane kancane. Weza ngikubambe. Hawu. Kodwa. Ngiyamzwela suluba. Ngiyamzwela shumngane wami. Mina kuzwelana kwabangibo sibili. Zenza ingcwele ngcwele khona. Unanzelele kodwa ukuthi lezi nsuku sokumele sike sithatheni kodwa. Ibika kahle yazi. Sengicabanga ukuzithathela sibili. Hayi. Songana wala zintombi esigabeni la. Yakuthatha madoda. Zwani isikhathi yasizwa. Alo vele ngavele ngambona wena vele wena ngake ngikubone vele ulenkazana. Ubani? Wena. Hayi mina safuna ukuchaya kuphela hayi kuthatha. Ngapha kafuni labafana bedlalele kumnaka. Afana kutshela ngiyapaka isidingi sehluka nguthi. Hayi Tshela zo, kanti Wena ukutshela amanga. ungahamba ungena kwezinye imizi kungena uthi kungene ba. Bengazi basakhona abafana abakhombisa ngendlela endala so. Besemanyele nje yabo ntombi uthi sokwenzakalani kwaphana umuntu sezwakala sekhipha umsulu kanyoko. Yeka yiwo madoda lawa nosekakathe konke indoda kumele ibe yindoda. Konilube sesingeke singasaqedi. Khuluma linambala ukuthi indoda futhi izwakale ukunuka ikhwapha la ngapha emuva. Hayi ngeke shem hayi. Kumele ibe indoda izwakale ibe indoda emadodeni. Vele indoda vele kumele ikhanye vele ngamanxeba ibe Usiba lo mntwana layo angazi lowo mntwana ukuthi uyabe njani shem hayi a okunye so hayi ya Akabe yinsundu lowo Ah, hayi lokho ah, nje. ha. Hayi mina ngeke shem yo. Ngicabangela ingane phela mina. Kanti madoda, ngeke kunanzelele ukuthi kulokunye okungumfana lakho so sokusithayimelela abana bethu. Yazi ngihlala nsizwa ngakho ngathi. Lokho okasibindi lokhu okwaphesheya komfula ngeke. Hayi ah. Ah, lokhana yazi mina nje hey lapha ngiyakubamba khona. Ngiyakutshela mngani wami nje ngiyabe ngizonde. Awuqinisile. Sesijwayela ukumfana kumele simlande. Kumele simdinge. Hayi hayi. Kanti uyababona ye? Ye, ngizama ukuthi nalo. Kanti sibaluluba kakho ke lana. Ah, wena mfana wenkomo wena. Wena. Hayi mana. Karoni simama lakho yakho la. Hey. Awu, sudlu mantombazana. Yasalundobhele wani lapho. Mankazana. Hayi. Batshela ukuthi kulebhuti omuhle ngapha. Ah, wena mfana wenkomo wena. Wena. Kathi wami ungabi kathi. Ah, ulo semdudlu ngaye. Udlu njani kathi? Yalazi la unakho liluba elihle hey. Eh. Usele uyabuya egangeni useyakutsho. Balamanga lapha. Uselo omunye umfana bathe umfana labana baphetsheya. Uyegangeni uthi uyabuya landini. Hayi vele singathi sekhonjiwe asihambeni ne. Sekhonjiwe. Asambe nkazana. Oh. Thawulo chomo seluluba ngale muva ngapha. Akusho kathi. Manje sibuye khona Hayi. sibone. Ngajabula uba kwazi ibizo lentombi. Hawu, Gatsheni, uyabenyathi. Sombo ongasombuleyo. Hey, awu dudu manje. Mina lami igama nguNhlanhla. Wona senginenhlanhla yokuthola thuthuka lesizo ngayo. Phambili phakathi kwamankazana wonke bengihamba lawo bamahle bebahle. Phakathi kwamankazana wonke uzokhetha mina uchazwe yini kahle kahle thandeni. Chazele ngendlela ozozwisisa ngayo. Abantu yena phakathi doda. Usicela, usicela. Sayithola ikhona lena mina basuyitshiya khona. Akupheli isimba kangaka. Nokuthi bamgijimisa manje ngabe umuntu angawe angalutho. Sizafunda ezokugeza manje. Ah, cha ungiyekele wena. Ukhetha amazwi akho. Ukhetha amazwi akho. Wakwazi ukukhuluma nobani ufi? Abuka manje wenzeni wena mfana loya? Angenzanga lutho sicela. Eh? Angenzanga lutho, utheleni ipheyili. Akusukumezanga mfana loya. Angizange. Sengikhombisa kuphela. Lokhombisa kuphela. Sikhulile. Sicela. Eh? Cela ukuthi wena ukhombisi kumbeni wena uyavuka labo thande ekuseni ngikhulume mina. Yasiza ukuthi ukhuluma nobani kodwa. Uyangikhohlwa. Uyangikhohlwa. Thatha nanko sicela ipheyili thwala. Ngambuluzile. Ngambuluzile. Uyangikhohlwa. Uthi uzogeza amanzi ami namhlanje ugeze ngawo. Ugeza amanzi ami. Bizi silinde amanzi uzohambiza mshozi. Hambe wafana khona. Ah, wena sakwenzile okunye. Izoja, again. Ayarobha ngeke shem. Hayi ngicela ipesi yami, ngicela ipesi yami. Ipesi yakho nginazo phela. Ngibele khethe nina bokucela ngala ngiboleka ipesi yami la. Phuma. Lokhu ngibangisa khona. Awunkazana yena. Akwanisi. Yeyi, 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 yeyi. Ulamavathe ezandleni. Yeyi, ngani ngiyekele. Ubisela le nhlabathi. Ulamavathe ezandleni. Umsindo. Ulebathe ezandleni. Na uma. Selitshayana sokoma sokoma sendlala. Uyarobha la. Usuyababona bani? Ngineminyaka kanjani? Iminyaka Dlala. Angitshengise ke mina Dlala. ukuthi mina ngiya. Athando ah wena ah wena ndomaza. Ilanga selize litshona silokhe sibhizi sidlala khona sibakha amanzi kahle. Sesekusithi ilanga selithonde ngoba mina sengiwina. Sengiwina ngiqala ngiyindawo mina ngikhile ekuseni. Ngikhile shema ngiyindawo sengiwina sethe semanje manje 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 ngiyambuluze ngiyambhabhe. Ah, mankazana indaba singahambini siyetheza inkuni. Angabuya la iplani. Kazana thi lami ngiyadinga inkatha. Ekhayani. Ah selisalisile ngiyabuya. Ah kodwa na ngingathi ngidlala unkazana ehlala. Limaza. Udlalani Uthi kepesi Thando. Buya wena ngapha kula nkuni. Ngiyabhundu ani nosicela vele abantu ukudlala egangeni. Eh, bayazazi indawo zabo. Ah, ngilekha. Badlalile ngami bangibulala ngiphila badlalile ngami bangibulala ngiphila. Azangethuza Nhlanhla. Indaba Bengaqondanga ukwethusa. Indaba. Bengizokutshela ntombi ukuthi lapha ekhaya kulampilo. Sengicabanga ukuthi ngibuyele edolobheni lapho engangihlala khona ngizama ukudinga umsebenzi. Njalo futhi abafowenu bangitshayile bengitshayela ukuthi why ngikhuluma lawe. So ongakuthi hhayi ngisakwanile. Sicelo celo. Isicelo ukuthintile. Yeah, eish. So. Nhlanhla sihamba. Ngizokutshela nje ma ukuthi kusasa uvukela kusasa nje ngiyalunga ngiyahamba. Masinyane kangaka. Khona ucabanga ukuzongitshela kathesi Nhlanhla. Yazi Nhlanhla ngitshele bengingakazi lutho ngothando, bengingakaze ngizwe umuntu ebentshela ngokuthi le nto ethiwa luthando. Kodwa ungitshelile kusevele sengakuthanda, ngingakwazi uthando, usungitshela ukuthi uyahamba. Akula engakwenza ntombazane. Ngihamba lawo. Ngempela? Ngihamba lawo. Hamba lami? Ngihamba lawo. Awusoze ungishayise ngabakini? Angisoze ngishayise ngabakithi. Kusasa ekuseni madabu kakusa. Yabe sengisisindelweni sebhasi. Ngihamba lawo shem. Hawu, kulungile ntombazane. Woza. Ah. Nje kwakulimazile usicelo ndifuna ukumbulala kanti usicelo ufunani kimi? Ngiyabonga. Asicelo Hey. Senilandele enkunini. Umntanalele enkunini. Ingane ushayiwe lo. Lo ushayiwe yabona ubamba. Ushayiwe. Umntaka ibizo. Umntaka ibizo sokuthi umankunini. Nalo kudlangazi khona. Ngapho ntando babedlala ibhora kuma. Ah, nkazana. Sabona bhuti. Athina abantu. Hayi abantu bazithule. Thina zwi. Thina zwi bhuti shu. Laba singazi ngenze njalo. Hawu. Zwi. Ungakhe kuhle phela lawe ehe. Kule ndaba enginayo la. Asanimbonile umnawami. Uvuke ngekho izolo. Ngimgcina izulu enkunini. Umkhayele komfana lwana babone bebonke izulu besenkunini. Anchabo. Bebebe bonke lo mfana lwana nalwana nalwana lwana. Usemathandweni umntwana. Usemathandweni bhuti wami usemathandweni umntwana uyaflowa ngothando vele he. Thini izulu mina. Umkhangele khona namuhla. Sizentathu. Lali ilanga vele siyatshona bese ngifinde lapha khona. Hayi hayi. Ngiyakutshela wena bamba njalo. Ah, sure. Yini? Kula? Ngiyakubona indlu yonke ngale. Indlu yami. Hayi cha, indlu yethu. Ikhona ikhulela khona abantwana. Uhlele inkukhu lo. Hayi ah. Yikho khona kusondele, kusondele bona. Ukushaya surprise. Ubona ukuthi hayi. Yini khona kwenzeka lapho? Yikho lapha ekhaya. Kuzintusi. Hey. Khululeka ubhale ibhavu nje komehlinzwe. Wozubone ubone ke ngebedroom yakho kuhle kuhle. Woza. Yikho lapho uzabulala khona. Yikho lapho uzabulala khona la. Konke lokho kulapha ngokwakho ngakuthengela wena. Hey. Nafana labo Teddy Bear. Ngiyazibona. Kuyakujabulisa. Kuhle ngini. Woza, woza la, woza ngikuyuze silenda sami. Hey. Kusedorobheni phela la. Kuhle kuhle. So, Akusiweli kodwa. hayi, gcwala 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 kuhle kuhle. Ani ngangutshela mina ukuthi kuhle kuhle. Umuzi lowo ngawutshela abazali bami. So, ngathi ngisale lami ngikhangele khona la. Ngangukhuza ukuhamba kwakhe emfuleni 4 hours nje 30 minutes ya uhambe zachose zachose emfuleni njani khathesi yikuyini so sikwenzakala hayi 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 akubuhlungu akubuhlungu. Badlalile ngami bangibulala ngiphila. Badlalile ngami bangibulala ngiphila. Badlalile ngami bangibulala ngiphila. Hey bandit, manje yokuvuke lapha. Ulele la. Ngobuhle Vuka kathini vuka vuka babalile abantu abaphandle. Abaphandle. Kanti nayi ngaphi arrest? Wena wena. Yini? Ngile baze kuwe. Ye? Mina la siyakwazi ukuba abalandeli lapha. Yini futhi? Tshela mina. Yini? Ngokwakho yini lokhu? Ah ah ngo ah so kwami angikwazi la. Angikwazi. Yini? Susithini? Mina ngiyitshela u-anti. Wena. Isotha, fakela. Babekazi. Uyabazi labantu abasegedini? Yebo kunjalo. Ngiyabazi. Bandile. Yazi awucabangi. Awulalutho, awusebenzi. Unguwe nje, ngibulele. Usamnikani umntwana lo? Abakhuluma njalo lo mina. Ah, umntwana. Umntwana. Wazobika isisu sakhe nalo. Futhi uthe sewuthe watshona vele watshona tshona tshona. Ngoba mnyama. Mina ngikwenza khona lokho. Ngabe bengisengisebenza umne wena. Ithenzeni manje? Hayi ngiyaxolisa. Ayali. Ngiyaxolisa baba. Ngisale ke endlini ngisendlini. Oh. Sukumani. Sengiyosendlini. Siyalemukela lapha ekhaya. Hayi, siyabonga. Besizobika umthwalo walapha ekhaya. Abafana baleli khaya batshontshile umtshana wami. Umthwalo. Zanele. Ma! Buya la. Lamphika ngikwanisa bhadala kodwa. Ababiza abaningi. Oh, okay. Bonke. Olunye. Bandile, lontela wena dlebhe rona. Yeyabizwa. Indaba ka. Kasokutsheli futhi. Yabizwa babakazi ngayo. Yeke limemeza ngathi enhlanya mina. Sesibuya. Awufika Jesimkani. Hayi hayi. Ile mina ngifuni khonokho. Ngabhuti kodwa sikho. Siyabuyela ibhola leli. Ngiyalithanda ngoba liyabizwa yena uhamba Ibhola. khona ngihamba. Ngathi siyafuna ukudlala. Azani lani? Uyababona laba. Uyababona abantu. Yebo hayi. Uyababona ntwana. Yebo. Uyabazi laba bantu. Hayi angibazi. Awubazi? Yebo. Sandi. Ngiyabazi baba. Uyabazi. Yeah, So siyabemukela lapha ekhaya. Yeah, singabemukela. Ngiyabonga Bandile. Ubabuke wasimema, Wasimema. Uke wasimema, Wasimema, wasimemele esigodlweni. uke wasimema, Wasimema. uke Ngabe uyalile le isambuko lesi siyadlalela ekhanda lakho uzwa ngani uyajala kudala ujiya. Ukuthi umfana wabakathupha kathembisi yafika imfundo yakhe. Njengonyoka ngikhuluma athi zahle usicoshele phansi. Yashaba yo, piano yo, yashaba yo, piano yo, yashaba yo. Yashisela, shisela, angiyafuthela, shisela, angiyashisela, futhela, angiyashisela, summertime, paradise, baluba, wesibanye, summertime, siyagiya man, umnandi la, usala. Nhlanhla. Yazi impuphu iyaphela kule viki. Oh iyaphela. Awu. Akuthi ngisidle lapha then ibe sengigijigijima lami ngibone ukuthi senza njani ntambama. Ngelesitshebo siyaphela. Angazi into umuntu sizotsheba ngayo. Agcwala mamas, khululeka mamas. Ngizabona mina njengendoda ukuthi senza njani sidlane ntambama. Wena khululeka as long as wena unjani uthanda mina yabo. Khululeka mamas, khululeka. Kwena, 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 bhaza. Kwena, bhaza. Kwena, kwena, kwena. Mantombazana ngilendaba la. Mazithulelo njengawe, susiza le ndaba. Akuyitsho siyini. Ngizithwele. Ethi uyadlala wena. Abantu ongakhuluma into enje njengawe yini? Vele ke isikhathi sakhona sibe sesifikile. So ngeke ngasabuyeli lapha emuva. Njalo futhi lo muntu esivumile ukuthi ngeke sacabanga ukuthi amantombazana. Ngubani umnikazi? Ubandile ngaba ngubani omunye umuntu? Hey, ngavela ngabona ukuzwana kwendozane. Nawe, he. Ngikuthule. Kahle kahle mankazana kelinje. Uthandi lamabizo amangaki vele? Amabili njengoba bambiza zanele bethi Thandi konke bambiza ngawo. Nemidlala siza njalo. Kanti vele samanje ibizo lakhe yiphi kahle kahle liyi-one. Eliyilo sibili eliyilo. Manje mina ngicathando yasabela. Lelithi Zanele leli. Mina I think wathi ngomunye le. Thando litho male. Thando phela la uyezwa Thando. Eh. Hey, everybody, Banaba, everybody, Banaba, everybody, Banaba, everybody, Banaba. Suka lapha. Ilanga lamnyama. Mina lawe Ngiyazonda phela. Sithando sami. Ngitholile phela umsebenzi. Indaba ezinhle. Ngitholile umsebenzi e-restaurant. Umsebenzi. Ya ngitholile sithando sami. Azi uNkulunkulu muhle njani. Yabona ukuthi mina yiwe lawe so sovuleka amafana. Uvuleke yonke into. Yonke into ivulekile. So ngiyaqala kusasa. Wow, izinto beseziphele endlini. Ngisakhumbuli lasekhaya. Kodwa sizahamba siyebona sihambe siyevakashelwa esicelo phela. Isicelo ngubhuti wami engilaye phela yekho. Hayi, wakuchaya sekuphelile phela okusala vele kade ngingakwekela wena ukhombise mina ubhuti wami phela lwa. Abakithi bayajabula, abakithi bayajabula, abakithi bayajabula, abakithi bayajabula, abakithi bayajabula, abakithi bayajabula, abakithi bayajabula. Sebo wami jabula, phela sekumnandi lapha ekhaya, ngidlale ngibonge i-soft life, ikati selishayile mnandi ezinja. So namhlanje emsebenzini awufuna kuchaza kumbe njengoba liyi-first day yakho. Hey, yazi ilanga leli libe wonderful, yazi nje limnandi kakhulu. Ngiyajabula ukuthi ngithole lami i-management enjengani so. Oh, sekuphela kumbe. Mina ngihlala. Uhlala, wow. Isibongo sakusibani. Yay! Uthando lwakho baby lungishaya ngaphakathi. Yazi uthando lwakho baby lungishaya ngaphakathi. Nhliziyo yami ifuna wena, imizwa yami ibiza igama lakho. Nhliziyo yami ifuna wena, imizwa yami ibiza igama lakho. Angisakhoni nolala ebusuku, nhliziyo ifuna wena. Sana sami ngiyafade, njalo baby ngizopropose. Muhle welapho, ungangibiza ngentoni yamanzi, ungayiphula imizwa yami, ngithanda sijabulile. Angisakhoni nolala ebusuku, nhliziyo ifuna wena. Sana sami ngiyafade, njalo baby ngizopropose. Muhle welapho. Umuhle Nhlanhla. Wow. Angiyabonga Media. Yazi ukuthi isikhathi sonke lesi ngithole kuthiwa kungaphi ngoba ngangabathola abantu abangisebenzela njengawe so and abahle njengawe. Ngaba kuhle ngoba sumtholile Media umuntu onjengami. Yeah. So wena wathi uhlala lapha Uyamenzela lapha. and leyo mfazi. So kuyavumeka ukuthi ibe lethemba. Kungaba kuhle lokho ngoba amadlozi ami vele akufuna khona. Yakufuna so wow. Yeah. Okay, so can we date? I'll give you some money. Because lo muntu engihlala la endlini so kuyabe kunzima ukuthi singakwenza kanjani futhi ngiyalihlonipha njengomdeni wami umsebenzi. Hayi, yakazi thina nje emsebenzini zami ngiyabe senginika imali ngathi ngcono ukuthi ubegcina lawo mfazi wakho. Kodwa nane it will be our secret. Nhlanhla, uyenzani? Thatha mbalo. Umejeni wami emsebenzini ngiyimaneja wami manje. Nhlanhla, uyaphela kadumelo bani umfazi wakho ongathi ngumaid. Ah? Hey. Ubokhuluma kuhle phela madam. Umfazi wami. Oh, khuluma ngumaid. Okay, ah, Umfazi wami. maid right. Nhlambani. Uzwisisa phela ukuthi ngithini. Ithe Esangikhona, ngathi ayicosha amafutha. Hey. Ah, ay ay ay. senze ngiconfused sure. Sengiconfused. Kanti ubeke ibhonethi lakathesi kuyilokhu ubeke ekhanda khona. Alright my baby girl asingene endlini. Asingene endlini. Awunenza sizakuxoxa sisendlini. Nhlanhla uyinsam. Nhlanhla, uyinsam mina ngiyuthanda, I love you. Noma ungafuna yena lokho kodwa hayi khangela mina nginjani Nhlanhla. Ithemba lami ungishiyeleni, ithemba lami ungishiyeleni, ithemba lami. Nansi-ke imsoli yami. Phila kabi ukuthi. Ngiyaxolisa bhuti, ngasuka ngathathwa luthando lwafika lwangehlula ngiyaxolisa. Yazini ithi ngithwele isikhwama khaya ngathi kumbe into esiyenzayo vele sizokhuluma eroad thina sihambe nje kakuhle. Siyabonga ilanga lethu lanamhlanje sibuthene lapha ngoNdaba noSasha. Engabe khona yini lapha ofuna ukumisa umshado singakaqhubekeli phambili? Hhayi, khanya ngani akulo le nkinga lakho lokho kusho ukuthi umshado wethu ungaqhubeka. Bengicela indandatho lapha phambi kwami. Hhayi, sizathi ukusukuma sigqokisa laba bebabili indandatho. Ndabezitha Dube, ngizacela uthathele indandatho ubusuyayibamba nje. Ngifuna ukhulume lawa mazwi ngemva kwami ukungilandela. Mina Ndabezitha Dube, Mina Ndabezitha Dube, ngiyamthembisa uSasha ngiyamthembisa uSasha izulu lomhlaba izulu lomhlaba ebunzimeni ebunzimeni nasebubini nasebubini sofa silahlane wami. Sofa silahlane wami. Yebo. Sasha, ngizacela uthathele indandatho ubusukhuluma lawa mazwi ngemva kwami. Mina Sasha, Mina Sasha, ngiyasithatha isibongo sakho ngiyasithatha isibongo sakho, ngisenze sami, ngisenze sami, ngiyakuthembisa ngiyakuthembisa phakade lami phakade lami, sofa silahlane sofa silahlane, muntu wami. muntu wami. Eish, ngigqokisele indandatho. I now pronounce them as Mr. and Mrs. Dube. You may kiss the bride. Hayi mina-ke incwadi zenu sengizikhalela kini. Hayi mina-ke izikhiye ngiyalahla noma ngaba yikuyini okuhluphayo angisekho phakathi khonapha. Ngembese darling yagodola ma. Hey, hey. Asambe siyekukhamazi. Cut. Asingene endlini baby. Asingene endlini. Mina ngiyima loba ngivele ekhaya kodwa ngifana nalo ngithiwe kuyilode. Cut. Njengoba sibabona bonke la phakathi. Indoda ifanele ikhange ngobubi ebusweni. Ah, ah. Njalo Solo ngingasamqamba. Angisudube ngulo umnini. Soku right. Bengasakwazi. Soku right. Eh. Tshona tshona bhuti tshona tshona bhuti. Hayi hayi wena. Amalanga ngihlale phansi. Wena.